Verse 1. Igama elilungileyo linokunyulwa linokwenyulwa ngaphezu kobutyebi. Ima kancinci. Ithi igama elitheni elilungileyo linokwenyulwa ngaphezu kobutyebi obuninzi. Amen. That means if wena ungakwazi ukucinga kakuhle ungathetha igama elitheni elilungile lenyulwe ngaphezu kwabantu abanemali ezitheni ezininzi. Amen. Ngithi mna isityebi singakwazi uba nemali eninzi but if sanegama elirongo ayisosityebi. That's why iBhayibhile ngoku kwakule ndoda enguLazaro nendoda eyayisisityebi. Laa ndoda eyayisityebi yayingacingi kakuhle ngobani? NgoLazaro. Yayingacingi kakuhle ngobutyebi bayo. Yayingacingi kakuhle ngoYesu. Yayingacingi kakuhle ngoThixo. Yaphelela ezihogweni eHadesi. Amen. Amen. ULazaro wayecinga kuhle ngoYesu. Wayecinga kuhle ngezityebi. Wayecinga kuhle ngobomi bakhe. Wayecinga kuhle ngoThixo ngezulu ngomphefumlo wakhe. And then xa bekelizwe labafileyo wabonakala separadesi ngoba utheni ihlobo ecinga lamlindiselwe kophela phi eparadesi into ezikhupha ngomlomo zazilungile amagama oyothetha ngomlomo wakhe ayelungile that's why besiba mafa betheni wabala amagama omawuwathethe thetha okulungileyo thetha okuhle ngoba ngoku uthixo bedala phaa kula Genesis litshilo siyavuya uthixo wadala ntoni ngomlomo wathetha into ezilungileyo ezirayithi zonke kwenzeka zona halleluya ithi ibhayibhile ngoba nayifuna usavuya wabona uthixo bakutheni kulungile ithi le ndawo igama elitheni elilungileyo amen, amen. So uthixo lona uphile ngaphakathi kunathi wayethetha izinto ezitheni ezilungileyo ngomlomo wakho so wabona ke ngokuba kutheni kulungile. Haleluya. Ungekayokho indlu yeCovid ngaqala uyibona isenzeka uyigqibile. Ungabeki nesitelo, ungabeki nezingi netyotyombe, qala ubone ngamehlo, yu nali iholo lihle. Nansi indawo, nansi icarpet, nazi ikona, nansi irufu, nasi izitulo, uqala uyibone, usayicinga ndithi ngaphakathi akayikhuphi ngomlomo. Emveni koko izokwazi ukokheka. Haleluya. Amen. Uthi sogqiba uyicingele uyikhuphe ngomlomo ube nento kuthiwa yi-idea ube nento kuthiwa yiplani ube nto kuyibala uba hayi mani uba singenza kanje kanje ibala uwedwe ngoku uyibala ubala uyigqibe ngaphi ngapha uzawuthi xa uyikhuphayo sibone into ehamba kupha kutheni kulungile mali le lithetha kulo tata ngoba igama elilungileyo lingaphezu kunemali anoyikhupha laa tata. Aleluya. Igama elungileyo lingaphezulu even nakwimali atheni anoyikhupha. Haleluya. That is why ngawuvela uthunyelwa lale kudala uvela uqoma hey uyothunyelwa uthunya iswekile apha futhi uyabothisa umilimili uzonika iswekile uqoma hey ndoyika le ndawo kusekusuka apha ndihamba ngenyawo naze lezo hlangu uvele kuthiwa hambe ndakubona wovele uyofisa lela gama lodwa ubuye nayo lo iswekile. Haleluya. Amen. Ngenxa yantoni? Igama elilungileyo. Amen. Haleluya. Amen. Ndiye ndafikela igama elisha siyavela ndalithethe mos amen. Amen. Ndandithe mos umntana ngasabela igama nje engaqaqanga like uMika ngokwebhayibhile. Haleluya. Amen. But ebentsukwini ndiye ndafela lenye igama elitsha. Amen. Amen. Sofika le vesi. Haleluya. Amen. Favor. Haleluya. Amen. Khange ndixelele but Ngiyaqoma ndilithele because kunevidiyo namhlanje leyo ongayilibali. Favor. Ntoni favor ngesiXhosa le? Nceba. Hallelujah. Nceba favor. Hallelujah. Amen. Because uye watyhile kwenye umbono kumba ngowe sekhulele kwakuneefight ezininzi ngoba engomntana ofana nabanye. Amen. Sayikhumbula loo nto. Ze apha entsukwini kwaphinde kwavela loo nto kum. But yithi favor. Kambizayo. Haleluya. Amen. So apha ekuhambeni kwexesha iyawusibe njalo kwasekucinci. Haleluya. Amen. So noba na unalo igama lakho, khangela igama elungileyo for wena. Amen. Unalo eli gama ubunika abazali bakho, ke ngoku phezu kwalo lithi kawulunge ebomini bakho. Uthetha igama elitheni? Elilungileyo. Ngoba ucinga okulungileyo and ufuna kwenzeke okulungileyo. Thixo wadala wabona kulungile. Nawe wenza koba kubungu makuthini? Makulunge. So uqala ngokuthini ke ngokucinga ngokulungileyo. Haleluya. Amen. Funda nje kancinci ngomama sesizovala baba kula verse 1 22 1. Igama elilungileyo lilokwenyulwa ngaphezu kobutyebi obuninzi. Gqibezela nawe ngokishele. Isimilo esilungileyo. Isimilo esilungileyo silunge ngaphezu kwesilivere negolide. Eso similo esilunge ngaphezu kwesilivere ntoni? Negolide. Negolide. Hallelujah. Amen. That means la mazwi esathetha apha ngoku noba sinemali noba singenamali if sayityala izinto ezilungileyo kodwa mdingane beshumayela besithi mhlawumbi utyala iinkozo ezimbini omnye atyala intsimi igcwale ngeenkozo ezininzi. Amen. Amen. That means xa uhlwayelayo khandi hlobo ohlwayela ngalo noba uhlwayela ngemali noba uhlwayela ngamazwi omlomo lowakhuphayo uthi xa ubuza uthi God bless you uthi kuzothini uzakusikelela uthi xa ubona ngathi kuba empilweni yomntu uthi ngomso kuza kutshintsha uyatyala eba utyala ntoni utshintsho uthi okay konakele namhlanje kodwa ngomso uthi kuzawulunga uthetha igama elitheni elilungileyo noba ungaya esibhedlele ungenamali ufike uthi ithemba lokulunga ndiyakunika namhlanje uthi ngomso uzovuka uphilile bhidi ungayi phaa esibhedlele uphethe ukutya nama-apile nantoni because bazosuka abantu kuthiwa bane-appetite uhamba esibhedlele ufike utya ugxote qhu wangayibona loo nto abanye esibhedlele abanidi utya kwakho okanye imali yakho banidi uba wena uyombona qha once ungayi esibhedlele uyobona umntu wakho intlobo yazi akuqumbele gama nefameli yakho angakhathazeka ubomi bakhe bonke ngoba utheni ungayanga uyombona. Amen. So ube kuye noba awunayo nesenti uthi uzophuma apha esibhedlele uzophuma uphilile. Elo gama lilo ligama elitheni elilungileyo lizawufike lilungise ukugula kwakhe lifake ukulunga aphile aphume elungile. Haleluya. Igama lilodwa. Sendivake ngoku masiphambe sibe nyawo ithi ibhayibhile phaa kweza isisholdatha okanye idoni elaliyinkumanda okanye lingumphathi wamanye amadoni lathi phaa enkampini yam kuyagulwa phaa sisicaka sam isicaka sam silele phantsi kodwa Yesu ndifuna igama apha kuwe uthethe ntoni izwi wathi Yesu hayi yeka ndizawusiphila isicaka sam ndiye phaa kwakho yala lona no andifuni utsho phantsi komnquba wam ndifuna uthetha ntoni izwi yayifuna uthetha igama etheni elilungileyo le nto lijike ngelaa gama iyotsho kwayo. Amen. Nyhani Yesu walithetha igama elilungileyo laa nto yathi ifika kwayo sesesiphakamile isicaka sayo siphilile ngoba isitheni uthetha ilizwi elitheni elilungileyo elingaphezu kunoba yena ahambe enyawo zakhe ayotsho phaa kulaa ndlu elaa gama lilungileyo lathini lalungisa phaa kulaa ndawo yalaa ndoda. Amen. Ndafika sekulungile kwayo. Haleluya. Namhlanje kolunga empilweni yakho athi amen. Yima ngenyawo zagqibela ushumayela. Haleluya. Qalela. Haleluya. Sathandazani sonke. Haleluya. Sathandazela ukulunga namhlanje. Haleluya. Sathandazela igama elilungileyo. Haleluya. Sathandazela impilo.